Indaba Ajayizi ukubona ukuthi uphama njengami. Awanto ukuxabana indaba. Ukubona ukuthi Khuluma phela. Mani ukubona ukuthi Mlalelo. Mani ukubona Ulalele nje. Ulalele undaba. Ulalele wena nje. Mani yebo wazi ungibone kodwa. Awuzunganginaka. Ungafuni ukukhuluma. Khuluma thina. Kodwa mani ngixoxe yini ekwenzakalayo? Yes. Ngezwakalayo. Kodwa ekhuphukayo nje kakhulu. Wa. Yini? Engathi zinunu engathi futhi. Nama Usuyakuvulela ke Cha, angivulele. We, awufiki bani. Iyakhuluma. Iyakhuluma le ndoda le. Awuyazi. Iyakhuluma le. Ayihambelani moya. Ya bantu. Ayihambelani moya. Uyiboya bani. Uthi oyuso. Mana oyuso. Oyuso nonjabulo. Ubhaqe ikhuluma. Uthi Futhi ukhuluma nje. Cabela uma ngabe uthi uyakhuluma phela. Cha ukhuluma. Cha Naso. Cha. Umntana wabhala futhi, wabhala shona futhi. Cha akakhulumi ku. Ah, waso washa idlodlo. Kuthiwa akhuluma. Akakhulumi. Eh, uyabaleka nje mayisopho uthi uyabaleka. Uba umntana. Wena. Uba umntana. Ba wenza kanjani lento le? Lutho. Kuthiwa wayisuve ukubona. Kanje. Ngamahlula nakhethu. Kuthiwa uyabaleka kwasho uJack. Wathi wozohlala la nathi mawusupho. Yini wavuhlala babu. Awumntana ndoda. washaya idlodlo. Washaya idlodlo umntana. Idlodlo washaya idlodlo khaya. Washaya idlodlo. Yini manje? Umfazi wabulawa yini na? Ah, umtsazi wabulawa ukufa wasemhlabeni. Ingculaza. Kodwa ukuze kubulawe ukufa wasemhlabeni idlodlo eshaya. Ingculaza. Angithi phela ngiyakutshela Oh, ukuthi hlolwa idlodlo yini kudla kwamaphilisi amaphilisi akanje. wayishaya idlodlo. Lokhu njani amaphilisi. Awuzwa wena. Ah, abantu abazi ukuthi umfazi wabulawa yini. Behlala bakho eh. Kodwa awuzwa washaya idlodlo. Ayike madoda. Hey. Mina ngahlala mkazana mina. Umfazi wafika nje. Amshaya idlodlo. Manje wathola nje senwa nje umuntu. Amshaya idlodlo. Amshaya idlodlo. Amshaya idlodlo umtsazi. Endawo ohlala wedwa endlini. Nami ngihlala ngedwa endlini. Yabona ngoba uyangihlola. So wazi ngani mazofika Ngoba ufike ngolwesibili sikubona umgqibelo. Mana, okay, uyangihlolela vele, very good. Very good uyangihlolela. Uyangihlolela nawe unamandla akho nawe ungihlolela. Cha kuhloleni. Banama kodwa bayabheka. Hlolela. Uthi nami ndaba ngihlala ngedwa endlini. Wazi ngani noma right noma wrong. Kodwa wena Yes. bhuti ngekuhlala. Mana, wo. Abantu abahlala bodwa Ngifuna bayafa. ubatshela. Ngifuna ubatshela laba. Bayafa la bantu laba. Bengazi bathini. Bathola sebenuka. Mina Lokhu umuntu ngugcobelele. Ngugcobelele mina mfana bakithi.